Sanibonani, welcome back to my channel guys. Welcome back to Nkosi Nophile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you so much. Mangabe umshake please ngicela subscribe, ulike ivideo, share ivideo ngokunjalo. Okay, yeah man. Ungakhohlwa ukuwabuka ama-ads ungawaskip inkosi mangabe ayaphopa up during the video. Kubalekile lokho. And yeah guys, kule video nje ngilana guys ukunibonisa nje lama videos akababa uMbhoro, uPastor Motsoeneng Mboro, something like that. Is it Motsoeneng Mboro? Mboro Motsoeneng. Yo guys, ama-video kaMbhoro ayatrenda. uMbhoro usesikolweni thizeni laphana, angazi uthwele nje inkalakatha ephanga nje engaka. Leso story leso sihlanganisa ingane. I do not know you guys. Kuthiwa ke laphana teachers are being hostage by uMbhoro, ngazi bavalele endawo thizeni. uMbhoro laphana uthwele inkuzimala ngephanga engaka, ukuthi uyolwa ukuthi kwenze njani. You guys, I'm also still trying to find out ukuthi kanti uyobahlasela ngoba kutheni, because I can hear abantu laphana ka-Twitter bekhuluma ngokuthi ingane leziyana ngezikaMbhoro, kodwa uMbhoro uthe ngabazukulu, uthe they are his grandkids. Angazi mhlawumbe ingane lezi zihlala kogogo wazo and bashonela uma wazo. Someone alleged ukuthi it's like uMbhoro mhlawumbe bafuna ukubathatha ngenkani, basesikoleni babalanda esikoleni bafuna ukubathatha ngenkani from that other family. Those are just allegations you guys. Engikwazi nje ukuthi kune-drama eningi laphana and kusendaweni esesikoleni. uMbhoro having those educators hostage laphana, bayancenga bathi siyacela nkosi yami, bazwakala nje becela ukuphuma laba khona. uMbhoro uphethe iphanga engaka, usikiza abantu mina I'm like guys, like kwenzakalani ngoPastor Mbhoro mara like what exactly are you setting out there njengopastor umfundisi uyohlasela esikoleni sengane ngephanga engaka? Ungumfundisi, hayi guys, abafundisi bensuku zokugcina, like seriously ngenkalakatha ephanga engaka. And guys, uyazini uxosha abantu ngaye eduze kwakhe nje, abasikize ngayo nje, asondele ukuthi nje when you come close you are done, and that is your pastor. Hayi kuningi and poor kids, kunabantwana lapho bayadonswa nje, bayadonswa. I would like to believe istory esithi mhlambe bafuna ukuthathwa ngenkani from abakubo, kuthiwa their mother passed on abantwana. Uzwakala ethi I paid this, I paid that, ngabasiza ngemali, yonke lento imali kaMbhoro. Angazi ukuthi ukhulumela isikolo noma ukhulumela abakogogo yengane la zihlala khona, ukuthi their mother passed on, yimi engakhokhela lokhu, yimi engakhokhela lokhu, and this is how they thank me. Yazini angazi noma kungenzeka ngiwafake lama clip on my YouTube channel, but on this video obviously I'm gonna mute them and nibone nje ukuthi kwenzakalani ngoMbhoro nephanga ne-security guard yakhe ephethe isibhamu asazi esikoleni sengane. Hayi laba ngabafundisi bensuku zokugcina. How dare you do that phambi kwabantwana? Bayadonswa sebeyade nyenye. Hayi guys, kodwa ezinye izinto enizenza phambi kwengane, like really yini eniyibonisa abantwana, yini eniyifundisa abantwana? Like eqinisweni guys, yonke lento nje inobudlapha, inokungacabangi nje, angazi mina, like for me no. Noma ngabe kunjalo bekumele ahambe nephanga ayolwa yini, noma ngabe mhlambe like mhlambe what? I'm so confused, I'm so dizzy myself. Into engiyibukayo nje ngoMbhoro nephanga, yona nto nje engiconcentrate kuyo noma ngibuka lama video, I'm just watching him ephethe iphanga, abantu bebaleka nje efuna ukubagwaza ngayo. What nonsense is this? Like kwenzakalani guys? Noma ngabe sekuthiwa mhlawumbe ufuna ingane ngenkani from the other family, do you have to go and do all this drama ngasesikoleni? Or mhlawumbe kuyahlanganisa isikolo, mhlawumbe ufikile esikoleni, isikolo sala nengane bathatha ngenkani, babukeka bedonswa nje abantu. Mina ngazi bayadonswa nje budlapha nje. Nibenzani kodwa abantwana abafethu? Kodwa uMbhoro, hayi guys, uMbhoro no, dlalani naye phansi. Like honestly, what nonsense is there? Ayatrenda ama-video wakhe and holding people hostage for what? Yazi nje uvula amehlo nje, but bayasondela abantu ukuthi mayibamba kanje iphanga yakhe ukuthi you are finished when you go closer, and that's your pastor azima phambi kwebandla athi hotsong ukuthule ebandleni. Nithi amen. Yo, no, but no matter, this matter is not funny. I'm just laughing at this particular pastor. But this matter involving abantwana, no, it's not funny, you guys. Like kwenzakalani laphana? Mhlambe sizosithola you guys istory esigcwele, ngizoza with another video explaining into engcono ezwakala ebambekayo ukuthi kuthiwa kwenze njani. I think I saw another video yakaMbhoro explain, mhlambe na ngizoyiletha separate ngayimutile, ungathi uyachaza nje istory sesingazwakali. Asizwakali istory sakhe, especially nje mawuzama ukuchazela abantu sikwafika nje ngephanga engaka. Shuthi phela hayi anything is possible phela, umuntu engasondela kusho ukuthi nje angavela amsike ngayo.
intamo le ayisikelele. So yini azothi maye explain abantu bamuzwe mina njani explanation yakhe ngizoyiposta mara nje for me nje no. Hayi umbhoro guys, kathi umbhoro usebenza njani? Umbhoro usebenza No, but the matter is not funny. I'm just laughing at him. Kunesithombe sakhe nje mile njengathi ungeyinye nje angazi lesi sithombe nje ngizosilahlela la, like he's very funny. He's standing there like wow, what nonsense is that? The security, like the fake security, like people were saying, this is a fake security. Mele ba investigate because yini abayenza lapha nesikoleni. What example are they setting? Like ihlazo, embarrassment, like umuntu omdala nje, like what nonsense. You kuzovele kuze abalandeli bakaMbhoro bezongingenela, but no, you cannot be standing for your pastor othwele iphanga esikoleni eyolwa nabantu ngephanga and holding some teachers hostage. For ini? For ini fika ukhulumisane nabantu mangabe ufuneka ingane zakho, uthatha ingane zakho, ukhulumisana nabantu kahle. Stop going to fight umfundisi like yo uma phambi kwebandla and kuribona asinandaba nemali yakho. I paid this, I paid that. Yo guys, mara abafundisi benu abensuku zokugcina. Yo, hayi cha.